ezinye izinto ekufuna uzibheke ukuthi lo muntu engimthathayo une-record elinjani. Umuntu osaqoma kangakanani lo muntu engizoshada naye. Ngizohamba nomakoti nje sengimshadile. Utho njengoba kuthiwa uphuma umshado. Wayethana nomngane wami futhi. Yabo. Ethana nomunye futhi umngane wami. Ethana nomunye umfana walaphana. Bese ngiyamshada mina. Ngoba ngiyamthanda laba babedlala ngaye phela lengane into yokuchadwa le. Musu uphakathi. Kuzothi mekukhona into ezisolekayo bese beyasha abantu abasondela nawe nabakini. Bathi indaba wathatha isikuti nesikuti ungena nomnkosikazi yonenhlamba waziwayo endaweni. Yabona? Uthatha isoke laziwayo. Ukuqonywa kwale ndoda kunjani? Yakiyeka noba isithi ithanda wena yayisikiyeka isikhathi singakanani ukuqonya. Kuba indoda eqonywayo. Noma isiqonywa vele. Ebethi njoba evele ezoshada wena. Athi umbuzo ukuthi manje kokwenzakalani ukuthi athi ngicela wena ubonga ukuthi ngicela ubheke mina wena. Khohlwe lapha. Hawu ungenelwa ingcingo lana ukhulume nabantu uthi angikhohle ngicela wena nje ubhekane nami wena. Sithanda sami ubheke mina. Khohlwe lezi zinto sithanda sami sizoba nokuthula. Uzohamba kuhambe lento ihluleke. Ngoba phela njoba elikhohlwa nje uloke elanda izifo. Musuthi uvuka ngomhlwengu uyakukhumbuza athi wangithola ngiyisoka. Ngoba nawe ufuna ukutshengisa ukuthi wena owinile. Ungena esokeni. Musu uphakathi yini izomenza yeke kuba yisoka. Kuba umthola ukuthi uyisoka. Washo phakathi. Mawubheka wayethana nalo esikoleni wayethana nalo ungena khona. Mawubheka lo wayiqomela umuntu oyisiqomane vele. Wamthatha wena uthi uzomlungisa. Umuntu ulungisiswa ngoJesu. Awukwazi ukulungisa umuntu uzomakha. Umakhe nje umuntu phaqa. Umuntu ulungisiswa ngoJesu. Ngisho induka emlungisa noma ungamhlaba ngempama ezo100 ngosuku. Noma ungamshaya ngemvubu, noma ungamkhudula ngemoto, noma ungamncisha imali, noma ungamthengela ibhanoyi. Mase ulithengile ibhanoyi uzogibela namashende kulo. Ngoba isengaphakathi lento ke. So uyibheke. Wamthengela i4x4 kanokusho. Bagibele namashende futhi kuyo. Ngoba wawucaka ukuthi uzombamba ngezinto ukuthi umcontrol. Lempilo ke iyona oyibonayo ukuthi iyona la thanda ukuyiphila.